In the Benkulu. Umfundisi ubale ngimi naye. Ngishugcesa lapha ekhaya ebuhleni. Walapha ekhaya ebuhleni. Ngiyabona abantu masibheka njengalaba bamile uqala neconvoy abanye bayangena ngaphakathi kwenzakalani mfundisi? Balinde ukuba inkosi iphume ngoba yona ihamba phambili. Ehamba phambili bayizima inkosi ke bese belandela abantu. Kubhekwephi mfundisi wenkosi? Kuya njengokusoka lana kuye ICC baba uye ICC TV. Kuyowenziwani ICC? Siyobuka ICC ukuthi inhle kanjani noma content enziwayo khona ICC mfundisi? Umcimbi baba awuceliwe wama graduate. Abantu abaneziqu zemfundo. Nasesontweni lamaNazaretha kwaShembe bakhona. Baningi kwehlula. Cishe bangaphezulu kwama-1000. Kushuthi akusile isonto elincane le. Bangaphezulu kwama-1000. Khona ngisho abawodokotela, abona nje abanye bawodokotela. Abanye bawodokotela. Hayi kushuthi akusile ibandla elincane le khona ngisho bawodokotela nalapha siyakhona bazobe bekhona. Hayi sesiyobona phambili ke mfundisi, Nkosi siyabonga.